Shuthi ubhuti wami ngingamlanda emakhaya esanda kuqeda isikole engasebenzi actually because vele esanda kuphuma esikoleni. So umuntu wami esebenza emsebenzini ngase ngimkhulumela naye ukuthi ngicela if kuvele ikhala azwe ubhuti wami because ngiyazi ukuthi if umfana ungasebenzi uhlele ekhaya ku hectic ngeke abheke kumina into zokugqoka abheke cosmetics abheke isiso kumina since sisahlala ndawonye because that time sasihlala ndawonye. So ngakhuluma ke nobhuti lengizwana naye wangizwela shema phela nenyanga wangena emsebenzini. Ubhuti lengizwana naye wahlaselwa wabanjwa inkunzi. Okay, wahlala ekhaya kuselimele ngakhona ukusebenza. Umuntu thizena afike kumina ngibuza athi hawu manje Ntobo umuntu wakho njengoba elimele serious kangaka uzokwenza njani? Ngithi mina uzolulama. Uyazi yini ukuthi ubani abamhlasela? Ngithi mina cha, kodwa amaphoyisa athi asasesha ngecala. Athi ubhuti wakho uyamethemba. Sikubingelela mbuko le TV Productions kuphinda kuphi la ubule khona lo mbuko sokubingelelayo uSicano owangema ubuya phansi le ntobantoba esigodini sasemapheleni. Ngikubingelela bukhoma ke kwi TV yethu oyithanda kakhulu Ingo TV Productions. Uzokhumbula ke mbukeli sike sane episode esisuka kuyona. Leyo episode leyo ke egcine ibe nokuphetha ngendlela ebesingayiqondanga ukuthi kuhambe kanjani. Njenge team kwenkulu leNgo TV Productions sihambile ke sathola ucwaningo kabanzi ukuthi kahle kahle kwenzakalana ngalolu suku. Namhlanje ke sibheke khona sawubheka umuntu okuyena owenza isenze sibi kubaba weingane zika Ntobo. Okwakho nje umbukelo ukuthi ungabusana lapho uhambe nathi indlela yonke size sibuye. Ungalibali ukuthi ucofe button na subscribe lapho ucommente ushare ukuze i-channel sizobe ngakho siyabonga. Madoda. Hamba kanjani? Ukuthi hamba kanjani? Bathi ngaba ngibheka umfowethu la uthoma. Ayibuza sashutho mama rasta imini ma rasta bafindaba. Ngabuthi ngizabona ngasondela futhi. Yini bafo manje kukhona ama-camera pho. Khona udaba futhi engisikhuluma. Manje lungisa ama-camera yini bafo. Yabo uthi mawubona mina ngibona i-camera. Mengibona so kuyaphoqa i-camera. la khona Uthani ngihambele bafethu. Okay mfowethu ukuze mhlambe sizokwazi sikhuluma ngiqale ngicala ukuthi ngiba kuqala. Usungaqala ke mhlambe umfowethu. Bafo isidingo sokuthi uyichaze. Inkinga lelo daba esize ngalo mfowethu lokucala kakhulu. Ucayi ngidala. Thetha ngisho amaphoyisa mfowethu so kuyaphoqa. Hayi awayibikele wena bafo bethi umuntu osithume kuwena mfowethu. Usithume ngenhloso ukuthi ufuna ukuthola iqiniso. Akafuni ukuthi akubophe, ufuna ukuthola iqiniso. hayi bafo. The only thing mfowethu isibasa akekho ungayazi bafo uzongifica la uma ungifuna awafika amaphoyisa la. No mfowethu izobalula mfowethu awusondele futhi. Awusondele futhi. Izobalula yini izobalula. Uma uthi kanjani uyaphi lapha. Awuthi kanjani? Efensi sisharp wena. Sisharp. Nani mina bafo? Asiluzola nawe. Unani mina? Bangithetha la kusasa. Unani mina? Bangithetha la kusasa. Ebafo tsongifumela. Bangithetha la kusasa. Tsongifumela. Bangithetha la kusasa na. Yemsana. Bafo ufunani mina? Okay kwethu. Ufunani mina? Ngithi uthenge kusasa. Asingaluka sikhulumeni manje. Sikhulumeni manje. Yeka bafo. Yeah. Awe. Mas.
Ngilimaza. Ngilimaza. Wenza Ngokubeza lamaphoyisa. ngilimaza. Ngokungcono kubiza lamaphoyisa esikolweni. Wabizi. Kuwena namba. Yini? Lalela. Nani? Lalela. Yini? Ngilaleleni. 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 Unani mina? Unani mina? Unani mina? Asihlale phansi esikolweni. Khulumeni. Lento engizoyikhuluma nawe la ibandla. Khuluma namuntu. Lalela. Namuntu. Ubalo somunye mina noma Wena ulisa mina. Wena ulisa mina. Ngikwabala. uzomlala njalo. Ngikwabala. Uzomlala njalo manje. Ngilalele kwabala. Lalela. Ngiyakuya manje. Suke eduze wami. Suke eduze wami. Angizili ukuzolwa nawe mfowethu. Funani bafo mina. Into engifuna kuwena Funani Qiniso. mina. Ngiqiniso kuwena. La. Kuphela. La. Kunomuntu enambamba inkunzi Yebo. nabangani bakho. Hayibo. Lo walimala kabuhlungu. Taki yona. La manje sifuna ukuthola iqiniso kuwena. Ayikho into esizoyikhuluma nawe nje manje. Into ositshela ngositshela yonke into esifunayo. Because sinobufakazi bokuthi lento yenziwa wena. Okay bafu. Uyamazi uNtoko ohlala lapha ngaphesheya. Toko. Yeah. Ngiyamazi Toko. Uyamazi bawe ngani zakhe. Ngiyamazi bafo ngenzaka. Right ke mfowethu. Uyasikhumbula isigameko samehlela ubaba wengane Ntoko ebanje inkunzi. Cha. Wasikhumbula isigameko. Kodwa uyazi ukuthi walimala. Cha. Awazi walimala. Cha. Okay, lalela futhi. Injena ke. Uba wengane kaNtoko walimala ebanje inkunzi. And ekubanjweni kwakhe inkunzi wona ukhona kulabo bantu. Leyo nto leyo thina siyayazi. Sihambe sayithola ukuthi wena wawukhona kubantu ababamba uba wengane kaNtoko inkunzi. Ingakho sila namhlanje. The only thing esiyidinga kuwena sidinga usitshela kwenzakalani ngalwasuku. Uma kuwukuthi khona umuntu owayekuthumile usitshela ukuthi ubani umuntu oyekuthumile. Siyazwala Uba sengishilo bafo ngangephutha. Ngazi. Okay, lalela kakhulu. Wena after nibambe ubaba wengane kaNtoko inkunzi. Nina natholakala niphuza. Nawana thile malanga. Ngekho igama la ndawo le. Ngani? Natholakala niphuza khona. Wayixoxa wona leyo nto. Umuntu wayixoxela yena wena umuntu ositshelile ukuthi wena wawukhona. Into esiyidinga kuwena njengamanje sidinga ukuthi usitshele ukuthi ngalo la suku kuyenzakalani futhi ubani wayemthumile uma ukuthi nani thunyiwe ngalo la suku. Yabo nje bafo ngikutshela bayona le mali wawuthi ngangiyiphuza ke imali engangiyisebenzele mina. Usebenza kanjani? Usebenza kanjani? Aba ama-piece job akhona gcwele yonke indawo. Okay, asesenima. Akungichazela ukuthi ama-piece job owenza ama-piece job kanjani? Sengafika amakhelwane bafo nje mhlawumbe ngiyafika amakhelwane hey mama usibanibani hey nakho ngibona kwenile la sizofika umama ethi ngishaya njengekruka la surrounding ngithole limaqala ukuthi nami ngishizele ngiyigenge ukuphi kungakhombisa ukuthi mhlawumbe khona la ngibambe khona umuntu inkunzi. Okay, ngifuna mina ukuthi lento siyilandele kahle ngitswa ngifuna ukuthi lento mhlawumbe ihambe izigcili beyini uNtoko uthe asize kuwena sikhambile sakuthola ukuthi wena wawukhona kubantu ababamba baba wengane zakhe inkunzi sahamba sabuyela kuNtoko nalobufakazi samtshela ukuthi akanimbophise wathi akafuni ukumbophisa ufuna ukuthola ukuthi yini eyada nimbambe inkunzi nani thunywe ubani. So uma kuwukuthi njengamanje lento uyayiphika uyangiphoqa ukuthi angibiza amaphoyisa azonibona kanti ayikho into abeyidinga ubedinga iqiniso. Asikutshele bra ngoba wena yabo lokwenzela ifeva angisho kwamtshela wonke umuntu yaphe singiyamazi baba wengane zakhe and futhi nami ngangihambela negenge siyishibizele kamnandi kumnandi sahlukana negenge la sihlukana khona ngitheme ngilala ikhona ngabona inyoni nami elahlele ishotela ngomaqala ngayisebenza okhombisa khona yaba futhi ayangihlula ngamandla ngase ngayilimaza asengiphuma kanje njengekruka. So umlumazana wakho wamlimaza hamba wedwa abangani bakho babengasekho sasihlukene. Okay, tshela mina ke mfowethu ngalesikhathi umlimaza ayikho mhlawumbe into enayikhuluma wavele nje wayibona inyoni wena wayiphakamisa. Akukho bafesa ukukhuluma ngabona inyoni nje mina ebhayizelayo eroundini
ngiyibone eninyoni yasembumbuni ngathi awuthi ngiyisebenza. Okay bafo ungathunyiwe wabuwele Yeah. unesiqiniseko singani futhi ukuthi umuntu ekuthungile Ngisho yalokho 100%. okay uyamazi umfowabo wanduku Cha, awumazi umfowabo angimazi. Ngazi uNtuku nje kuphela. okay no ngiyakuzwa mfowethu ukuthi angazi ukuthi lento ngayenza kanjani ukuthi ibe siqiniseko ukuthi ngampela lento ngitshela yona la iqiniso iyiphi indlela ongangenzela ngayo isiqiniseko salona ukuze uma ngiphuma la ngingaphumi la ngishiya iqiniso kanti lento ngitshela yona mama Hey, bafaka angazi bafuna ukuthini kuwena. Kodwa njengoba ngikutshela bafuna iqiniso kuyilona. Ngangihamba ngedwa, ngayibonela impatha, angazi ngithunye umuntu, angifunela imaqala. no okay mfowethu uma uthi usho njalo okay ake ngithi njengamanje mfowethu into ebekade ngiyifuna mina ngiyithola because ekugcineni kosuku uNtoko bezombophisa and futhi uma ukuthi uyafuna ukuthi uzombophisa lokho kufanele ukwazi awunayo indlela yokubaleka awuna ngisho ngathiwa manje uyazama ukubaleka njengamanje amaphoyisa ayazidinga and mangingafona manje ngeke kuphele 5 minutes ngafikile la so awunayo indlela ukuthi ungabaleka uma ukuthi ufuna ukunibophiza uzombophisa uma ukuthi njengamanje utshela manga yazi ukuthi ushoda la Ayiqiniso, iqiniso ngitshela mina. uma ukuthi uyamthembisa mfowethu ake ngithi kulungile ngiyabona baba kulungile mfowethu ngiyela kana mfowethu siyabona. Okay seswami njengoba usicelile ukuthi sikuphezele kwi-episode edlule siye kubhuti wakho yokhuluma ngodaba lwalithinta ukulimala kukababuwe ngane zakho sizamile ukuthi sithole iqiniso ngokuthi kwenzakalani ngalolu suku lo lathi nomfowethu sihambe sawukhuluma naye lokhu uyena okwakuthiwa ukhulumile ukuthi kwenzakalani cha ngithi uyangizwa mangithi okwakuthiwa into yenza ukuthi ngithi kwakuthiwa ingoba lokho okuzwile wena akusikhona Hawu. Kanjani? so ngicabanga ukuthi ngizokudlalela uyibone lento ukuthi ikanjani ngoba sihambile sangena safike sakhuluma naye kwachaza ukuthi kwenzakala ngasuku umfowenu umzulu akazi kwenzakalani abafuthi abalimaza ubabuye ngane zakho babengathunywa ngomuntu Hayibo. Shuthi lo weyintshela wengiqambela amanga? ngiyacabanga ukuthi umuntu owakutshela usekulo leli bandla umfowenu wayikhuluma ngale athi alimthanda endaweni shuthi umuntu wayevele efuna ukumbona nina njengengane zawo ndawonye nexabene ngoba umfowethu uqinisekisile ukuthi cha yena wayengathunywe umuntu kwakwenza nje wayekwenza ngoba wayethe uyithintela ngoloso wahlangana naye kubabuye ngane zakho kwenzeka lokho kwenzeka kodwa ke okuningi uzokubona lapha ngoba ngisazokudlalela ukuthi uzibone ukuthi ngasikhuluma naye lokwenzakalani Kanti abantu banjani? so ngiyacabanga njengamanje kuyokukhulula ukwazi kwenza ngoba wathi ushilo ukuthi ucela ukwazi iqiniso ngicabanga ukuthi lokhu esizamile ukwenza kuyokukhulula Ngiyabonga kakhulu bhuti wami awubhakithi sengizombhekela ubani umondli. ngiyacabanga ukuthi ngoba sisekhona mhlawumbe singayo umbheka mhlawumbe ukwazi mhlawumbe ukukhuluma naye sisekhona mhlawumbe lokho kuyokunikeza isibindi sokuthi emveni kwalolu asuku ukwazi ukuthi ukhulume naye angazi ukuthi uyambona Ngaphe yilo ngamgcina ngaye emva kwalesa sigameko angiphinkaze ngiphinde ngimbone. Hawu cha, hayi bazi basixabanisa abantu. siphekezele noma uzokwazi ukuthi uhambe ukhuluma naye wena Angeke ngikwazi ukumqonda. Ngifuna nje ukuqamba amanga ngeke ngikwazi ukumqonda. Bengingajabulela ukuthi ngiphelezele sami ngikhulume naye ngizehlise ngixolise komfowethu. Apha after all somndeni. no ayi singathokoza futhi nathi ukupheza la inkinga sizokuphelezela sami sekho Ngiyabonga. afo ngiyacabanga futhi ukuthi uyayibuza ukuthi kungani namhlanje ngenihlalisa ngandawonye kanti kuqala ngangenihlukanisile ya bengisazokubuza ukuthi kwenzakaleni ngoba phela kwasekuqaleni sasihambe evile isixabene mfowethu namhlanje asizinto ukuzolwa
sizolungisa mfowethu la kwakonakale khona. Ake ngiqale nje mhlawumbe ngokuxolisa esayidini le team yeNgwe TV. Seza la mfowethu kuwena, seza nodaba usiswa ekade libike kuthini. Esasithi ubufakazi ke bukhona, kanti ubufakazi okwakukhona kwakungekho. Ngingasho nje kanjalo ukuthi ubufakazi kwakukhona kodwa kwakungekho, ngoba ngalo leyasuku kwakungekho kuyena usisi, into wayetshelwe ngomlomo ukuthi ikhona. Then sithe mase siyifuna kwacaca ukuthi asiyitholi. Then ke sase sizenzela ke ucwaningo njenge team, sathola ukuthi ubani umuntu obandakanyekayo ekulimaleni kukamfowethu. Oh yeah. Okay, njengamanje ngicabanga ukuthi angizokwanda kakhulu, angingandi kakhulu, angidedela usisi mhlambe athi qaphu bese ngiqhubeka. Sisi. Mondle, ngiyaxolisa mntana, kodwa ngabona ngendlela izinto ezevekile zenzeka ngakhona kwakha isithombe esiphelele ukuthi shuthi nawe uyabandakanyeka ekulimaleni kwabengane. Kodwa semakhamba ngathola ukuthi awubandakanyeki, ingakho ngiphinde ngabiza i-team ukuthi iphinde futhi ngisize ngize kuwena ngizoxolisa, ngizozihlisa kuwe. Ngiyaxolisa mntana. Ngiyakuzwa dadewethu. Njengoba ngangishilo kodwa nasekuqaleni ukuthi awungathathi into eyizwa ngabantu uyifake eqondeni ebese ulokhu uthatha ukuthi khona ke lokho engikwaziyo, lokho kuyikho nje yikho. Ozama nawe ukuthi abantu ngoba bebangaka nje ngaphandle, imindeni eminingi xabene kumanje engazwani, bangakhona lezi zinto ezizwa ngabantu ngaphandle. Baningi abantu baxabanela into engekho. Kodwa njengosisi wami angeke ngisho lutho, ngizokuxolela kuphela. Ngiyabonga mntana. Okay mfowethu, siphinde futhi sixolise ngasesayidini nje le TV mfowethu, engicanga ukuthi nathi mhlawumbe khona lapha esashayisa khona, mhlawumbe kwakufanele ukuthi siqale mhlawumbe udaba silandelele kakhudlwana, savele seza kuwena. Engicanga ukuthi futhi kuba umqondo omuhle ukuthi kuthi noma sekukhona sesikutholile siphinde sibuye futhi ezi-TV, ngoba sasikade siyikhiphile lento yabonwa abantu, asiphinde futhi siyikhiphe ibonwa abantu noma sekufanele sikeze igama lakho. Ngiyacabanga ukuthi lokho mfowethu uyothola nawe enhlizweni yakho ukuthi usixolele thina, uphinde uxolele mfowethu nodadewenu. Hayi, kuyangijabulisa futhi lokho okwenzayo. Ngijabulisa. Mfowethu, ngiyathemba ukuthi kusuka manje sisi nawe ngiya phambili nizobambisana nomfowenu makukhona okuzwayo. Wenza isiqiniseko sokuthi lento oyizwayo iyiyona ngaphambi kokuthi uthathe isinyathelo esithile, ungaze uyithole mhlambe ungasazwani nomfowenu ngento engamampungu nje. Ngiyebo mfowethu, ngoba sikwakho la ngicela ukuthi lento mfowethu siyenze ngesizulu, ukuze sizobona ukuthi ngampela size la sizothelelana amanzi, sizoxolelana, sizokhumelana umnotho. Ngicela mhlawumbe mfowethu usitholela amanzi mfowethu, noma ngeglass noma mhlawumbe ngenkomishi, uze nje nawo ngapha. Hayi, inkinga mfowethu. Hayi mfowethu, ngicela ukuthi ungiphe wona ke mfowethu. Awuqala waqhamula eqala ukuze Yanengithembi. lokho ukuthi akikuthembi, ngenzela ukuthi sonke nje basilapho wethu. Okay, ngcono ke mina ngikunikeze bese uwaphuzisa udadewenu mfowethu. Ngiyacabanga ke mfowethu ukuthi ukusuka manje njengoba lawa ukuthi mfowethu uxolela mina ngephutha mfowethu engalenza. Sibonga Uthi mfowethu ngicabanga ukuthi mfowethu usunga hlambisa ke mfowethu udadewenu naye akuhlambise, then lokhu ke kusho ukuthi ebekade kukhona phakathi kwenu kuphelile namhlanje. Ukusuka namhlanje kuya phambili ngeke saba nayo lento yokuthi awuzi kimi
njengoba ngafika kuqala ngafike ngathola nokuthi kade nagcinana ukusuka namhlanje uma usuku uya ngapha phezulu uyadlula kudadewenu nodadewenu mayisuka ehleza ngapha uyadlula kuwena sibe izingane zandawonye njengasekuqaleni. no ngiyabonga kakhulu bafowethu ngicanga ukuthi nababukeli ngasekhaya lokho abakubona namhlanje kuzoba isifundo nakubona ukuthi uma kuwukuthi nixabene hlalani phansi mkhulu kungabe ukuthi izinto nizenza ngokulwa Yeah. asibonga kakhulu no mina sengindlela sibonga wethu